Hloko sami sanamhlanje sithi uJanuwari isikhathi sekabishi. Kade kubuka obeetroot ngoDisemba bethathwa ngapha nangapha, obeetroot no red pepper kuyibona bahambela phezulu, no carrot no appetite, yonke into enjalo. Mhlambe nawe uzizwa usaqabishana, awunakiwe. Bayathathwa ngapha nangapha, abangani bakho bayashada ngapha nangapha, wena uhamba ama-baby shower nakhona uphethe sipho awunamali. Ungadikubali kufana neklabishi, uyeza uJanuwari wakho. Mhlawumbe uthola umsebenzi noma ulele ebusuku uyiphupha uthola umsebenzi, ujabule uthi uyavuka kusafana. Ungakhali, kufana neklabishi, uyeza uJanuwari wakho. Athi uMshumayeli 3:1 konke kunesikhathi sakho, yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. Sengathi nawe ungaba iklabishi kulonyaka, lonyaka ube uJanuwari wakho wonke. Bese uba khona abantu abazalwa ngoJanuwari, bese uyayibuza ukuthi kazi kwakuthathwani kuhlanganiswa nani. Ingane yathi izalwa yathi khala, yangazwakala ukukhala kwayo, vele kuyakhalwa, wonke umuntu uyakhala, kukhala unina, kukhala udokotela, kukhala ngisho noyise, kuyakhalwa. Ingane ethi mayithi ibirthday yami namhlanje ngiyazalwa, kuthiwe ubani ozalwa ngoJanuwari, kuyafiwa manje uJanuwari lo, kuyafiwa uJanuwari la ekhaya. Kuzobe sathi uJanuwari into yala ekhaya. Kuthiwa nami nithatha izinto zakuyo yonke imizi erichinile esela ekhaya, uJanuwari la ekhaya. Wakwezwaphi kuthiwa umuntu ozalwa ngoJanuwari? Nali klabishi. Ingane eyakhula ingakwazi ukudla kwezingane, ingane eyakhula idla ukudla kwabantu abadala ngoba kuthiwa la ekhaya akukho ukudla komuntu, akukho umuntu onokudla, sonke sidla ukudla okukodwa la ekhaya, sidla iklabishi. uJanuwari isikhathi seklabishi. Nakamakhelwane njalo ba-rich kodwa nabo bayahlupheka ngoJanuwari. Ingane zakhona efunde ema-multi uzizwa zithi la ekhaya sidla cabbage, sizama ukuyiteketisa zithi cabbage. Ithuke kamakhelwane abahluphekayo iyothi ekhaya kamakhelwane badla cabbage, thina sidla iklabishi. Nomzala akafundile naye ayithethisa ethi uhlanganapho ungenaphi kuleyo nto leyo. Ba-rich labantu siyahlupheka thina la sidla iklabishi la ekhaya, bayeke necabbage yabo kophela sofana. uJanuwari isikhathi seklabishi. Beka isandla sakho esifubeni uthi ngiklabishi.